Yegikhaya elihle nakiya sibona ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela baba wethu bahlukane. Ngiyabingelela abafundisi bonke abakhona. Ngiyabingelela omama. Ngiyabingelela abantu abasha beSunday School. Kwenza ukuthi igama namandla lenkosi yethu Jesu Kristu uphilayo. uJesu Kristu inkosi. Igama lami ngumfana futhi wakaMthembu endaweni yaseMdubaduba kaNcele. Ngize ngaphambili ngizombonga nje uNkulunkulu ngesimanga esihle kangaka sokukhona. uJesu Kristu inkosi. Isimanga sokukholwa kaNcele, isibanga esihle kangaka bebaningi abafuna ukukholwa kodwa abangatholi ithuba lokuhlangana kaNcele. Ngizombonga uNkulunkulu ngalokho kaNcele. Ngiyakhumbula ukuthi uNkulunkulu kwangisiza ngonyaka odlule. Ngiyambonga uNkulunkulu ngosisi lomfaka ikhaleji uma umhlengiwe noma engekho la ngaphakathi kwethu. Ngiyambonga uNkulunkulu naye. uJesu Kristu inkosi. Angifake ikhaleji baNcele ngathola indaba ezinhle. Indaba ephilisa umuntu impilo ezulwini, ephilisa umuntu impilo yobungcwele. Ayibonge Nkosi. Ngiyambonga nje uNkulunkulu nangalokho-ke ngibonga baNcele ukuthi ngitheme sengisekhalezwe uNkulunkulu wangisiza. Ngaqhubeka wase uNkulunkulu engifake entabeni yanjajoba. Ngiyabongelela. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngalokho-ke baNcele kungumusa. Baningi abathandayo baNcele, abanye bakholwa kodwa lithi uthi umuntu umhlabelele baba bambulele ngoba bayazi imfihlakalo Yesu. uJesu Kristu inkosi. Ngoba baNcele kenzeka ukuthi uhamba le ndlela kanti imfihlakalo Yesu okayivulele. Kodwa mina ngibonga uNkulunkulu, ngiyakholwa ukuthi usembulile imfihlakalo Yesu. uJesu Kristu inkosi. Bengiphakamise lo mandla nangaleskhathi ngizombonga nje uNkulunkulu ngalokho. Ngibonge nje umusa, ngibonge ukuthandwa, ngibonge ukuthi uNkulunkulu ungiphila manje ukuthi nami ngize lapha endaweni ngize entabeni ngizokhonza uNkulunkulu. Ngiyamphakamise nje ngalokho. Ngiyabonga uNkulunkulu ngazo izinto angizelazo kwami impilo. Ngiyabonga uNkulunkulu nabazalwane enginabo emhlangeni nabo entabeni enjajoba yabona endaweni eseMduba. Ngiyabonga nje uNkulunkulu nangabo pho konke abakwenza kuthina ukukungamela njengomntwana nje ngisasanda ukufika kulela manje kodwa ngiyabonga uNkulunkulu nangalokho. uJesu Kristu inkosi. Ukuthi ngisho kanjalo baNcele egameni likaJesu. Amen.